Intokazi yami Somkhulu le phansi empangeni. Namhlanje angihambi ngedwa, ngihamba nobhuti umlabalaba uKhumalo uJesu akaceza bhuti kunjani? Ngiyaphila sisi kunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ubhuti nje angichazele kancane ukuthi wazana kanjani noStallion. uStallion mhlawumbe ake ngisho nje ukuthi bangabaculi abebe ngaphezulu kithi noma mhlawumbe amagalelo abo asemakhulu kakhulu. Kodwa ngicabanga ukuthi mhlawumbe abanye abantu bazokukhumbula noma bekhumbule wabhala ipost laphana wangitheka ukuthi uyafisa ukusebenzisana nami ngokubona kamagalelo mhlawumbe ami noma nokuzwa umsebenzi wami wayinikeza isikhathi sokuthi ake ngilalele kahle mhlawumbe kukhona something esingayenza mina nomlabalaba yena nomlabalaba so sasebenza ke naye ngikubona kukuhle kakhulu lokho futhi ngiyakubongela lokho okwenzakalile ngoba akwandele bani yabo. Mhlawumbe uma ungasichazela nje kancane ngeexperience yokusebenza naye since kungayena umuntu okhona kule genre yethu kaMaskandi ungasibe kunjani mhlawumbe ukusebenza naye? Kube kuhle kakhulu ngoba kunezinye izinto mina noma ungakhulumanga ngomlomo noma ungenzanga ukungibonisa ukuthize kodwa ukwenza kwakho nokwenza nje something yakho kimi kuyakunikeza omunye umqondo ukuthi yazi into eyenziwa umfowethu ngiyathanda nami ukuyenza kodwa noma ngizoyenza ngendlela yami so lokho kunginikeze nje okuningi kakhulu ngoba mangathi ngiyachaza nje ezinye izinto besizenza before sizo record i-album yakhe kube kuningi ebekwenza ngakuthatha nami ngakubeka ngomunye umqondo kwangisebenzela futhi emculweni wami noma mhlawumbe kwezinye izinto esengizenzile mina abantu abangazi ukuthi mhlawumbe umqondo wakho usuka kuphi. So since kuyi-project oqala leyo osebenza kuyona engeyona kaMaskandi shuthi singamlindela umlabalaba kwamanye ama-genre efeaturishiwe futhi ya lokho kuningakulindela ngoba uma uyiciko akukhathalekile ukuthi noma mhlawumbe akukhethelekile ukuthi mhlawumbe ungasebenza nomculo othize noma mhlawumbe ungenza umculo othize kuze nje kufezeke inhloso zakho. Siyathanda ukusebenza nabo bonke abaculi abakhona emhlabeni kodwa lokho kuya ngawo ukuthi uthando lolo onalo ngaphakathi uyaye ulifake kanjani enhlizweni yakho ukuze uzokwazi ukuthi wenze lento oyifunayo. Okay bhuti umlabalaba ukhiphile i-album yenza kahle kakhulu online ngasho ukuthi sike sayibona unumber 1 ku Spotify wama top 10 ama albums saphinde sayibona futhi ingena kuma trending songs ku YouTube mhlambe mapha amazwi ongathanda ukwedlulisa abantu abasupport umculo wakho. Ngizothanda nje ukubonga abantu abathanda umculo bebonke ngiqala nje futhi ke kodwa ngibonga abathanda bomculo kaMaskandi wesintu ngoba ibona abantu abakwazile ukuthi babe nesupport enkulu kakhulu ngoba even nomuntu obengazi ngomlabalaba I'm sure ukhonile ukuthola komunye umuntu ongamazi kodwa ngicabanga ukuthi mhlawumbe nokulandela something kuye abantu abafana abangama influencer ku TikTok nakuphi so labo ibona abantu abakwazile ukuthi benze igama lami libe phezulu nomuntu obengazi ngomlabalaba walithatha igama lami kodwa walibeka komunye umuntu ongazi engicabanga ukuthi lokho nje kube kuhle kakhulu ngiyakujabulela sengathi nje futhi ngingaqhubeka nabanye futhi bakhona ukuthi baveze ikhono labo babathathe futhi babebeke ezingeni elifanele. Okay sengivala nje ngicela ukubuza ukuthi imapha amazwi ongathanda ukwadlulisela uStallion njengoba ezokhipha iproject yakhe kulonyaka? Ngizothanda nje ukudlulisa nje kakhulu ukuthi umfowethu lokho akwenzile akusiyona into evamsile noma kujwayelekile noma nje ngithathe ngibeke kimi ukuthi angikaze ngikubone kwenzeke uma ngathi uyayibheka i-album yakhe uStallion inama feature amaningi and futhi ngokuthatha ama feature wakhe uyabona ukuthi uthathe abantu abasebenza ngokuyikhandla bazothatha umsebenzi bawubeke endaweni efanele nanokuthi ngendlela owenzekana ngakhona nami kuyangithusa ukuthi singimaciko singibangaka usengazakhethe thina kodwa lokho siyakubonga kuye sengathi nje umsebenzi wakho ungahamba kahle kakhulu baphinde abantu bawujabule bawuthande naseyitoro uhambe kahle kakhulu ngoba ayikho into esiyifisayo kubo abalandeli bomculo noma abathandi bomculo sicela nje isupport ngoba nathi masuke siwenza umsebenzi sisuke siwenza ngokuyikhandla nokuzinikeza uthando labo abantu. Hayi siyabonga kakhulu. Siyabonga.